Wena ngazi isithombe sakho sepasi basishude kanjani cause leya camera incane. Oh, Iface yakhe inevitable. Bangak-make up 2 months. unyoko. Unatural vele etswebile. Beyifuthe khamba obuza lokuthengela ama-dog more. Yeyi umsindo. Daniel, cela ukhuze le bhova lakho cause mangiliravaza kuyoba ngathi ngihlukumeza ama-human rights weyilwane. Lento yokuthi njalo mangibuye emsebenzini ngithole la kungcolile ngathi kuhlala amahasha angana discipline izongichatha nami. Wena Sunday uzokorobha isitubhu ngama Monday and then wena Kobasi uzowasha amabhodo bese abafazi bazoklina itoilet neroom lami. Emshana, batshele nami bangiwashela amajini every week. Utakiwe malume. Ile razor cut yakho enentuthwano. Hey masisembeni ngithe akuthukwana kulomuzi. And speaking of intuthwano, lo uzobulala wonke amaphela la kulendlu. Bese niyithengele idumu. Hey anginamali yokunya mina uzowapitchiza 1 by 1 la maphela. Naye usini platform yokubukela ama-movie, ama-TV series, ama-anime, ama-cartoon, ama-match webhola. Isetshenziswa abantu abayi-more than 30 million le platform and inama-voice acting nama-subtitles. Moyifuni yalapha ku-bio, ukliki ilinki, ukliki lapha ekhoneni, bese uthi open in browser, bese uya-installa. Bonyoza umshayelana umntanami ngenqindi ngoba nilingane. Hayi ngimkhahlele esiswini mina ngimshayanga ngenqindi. Lalela, Ukatlewa kusintanga yakho ngempahla ezisnacks. Uphinde umshaye ngizokushaya bese uyetshela ubabakho lombashile ngathi uswime etswayini. Ungamfaki ubabami ngoba ngizomtshela and angeke kube mnandi. Ngimsaba umqhiha. Ubabakho ngingamshaya ngesandla esi1 Bonyoza. Ngiyomshaya kuphela icontract mina. Futhi hambani la ninginukela iarch. Hambani masisimbeni.